Umfundi wase-Wits owenza izifundo zobudokotela usevalelwe yedwa ngenxa yokusolwa ngokuthi unegciwane i-Corona. Kukholalakala ukuthi lomfundi uhlangane nomuntu onaleligciwane, kepha-ke akakavezi izimpawu zaleligciwane. I-SABC ivakashele enyuvesi yase-Goli ukuyobheka ukuthi kuthathwa ziphi izinyathelo ukugwema ukufafazeka kwe-Corona. Izikhungo zemfundo ephakeme seyiqinise imizamo yokugwema ukutheleleka ngaleli gciwane njengoba ihanjelwa amakhulu abafundi insuku zonke. Ukusetshenziswa kwemishini yeminwe yokungena emagcekeni yale nyuvesi sekumisiwe. What we've done as practical measures is, of course, we're looking at how are we cleaning our facilities, are we taking precautions, are we washing our hands, for example, or do we have enough soap in our bathrooms, hand towels, hand sanitizers. We're implementing this across campuses, across our lecturing halls, across our offices and the broader facilities that we provide at the university, even on our buses actually. Ukuhambela amazwe angaphandle kwezisebenzi zale nyuvesi nakho sekumisiwe. The first call of action is to see, can we interact without actually physically having to meet? I mean, you know, with the fourth industrial revolution, there's every opportunity to do online engagement. So Skype with each other, whatever, you know, teleconferencing and so on. And there, you know, some snags that we need to solve around time zones and so on, but we can always reach out in other ways. Abantu banokuphawula okungafani ngalolu bhubhane. Kuyathusa kungadi ukuthi kahle kahle kutohendekalani, like sihlangene nabantu labaningi ukuthi unaye lona ude and phandle kwaloko awati kahle kahle ukuthi ekhaya la ngikhona khona mina makuthi ngidofika ekhaya ngivakashe since siyavala isikolo nyalo ngivakasha nginayo kumbe ngide since bathi kuthatha isikhathi lesiningi ukuthi ubone the symptoms. I personally am not entirely worried because I've seen the statistics on how many people are getting infected and how many are actually dying from it. Everyone is so chilled about it because we haven't had an incident that's happened like inside the school or anywhere, like for instance our families. Kusenjalo iWits salinde imiphumela yokuhlolwa komfundi osegcinwe endaweni yakhe yedwa kulandela insolo zokuthi uxhumane nomuntu one coronavirus.